Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 160,000 subs. Welcome to Amavenza TV. It's the Petro Premiership. Kaizer Chiefs 1, Durban City 0. I'm joined by my brother Kamabanu Pumagupi. Ulindo kuhle wakwaXulu empangeni eMelmoti eRichards Bay. Yeah, yes. Namhlanje zokhuluma ngeKaizer Chiefs. iKaizer Chiefs bra wami ngeke ngikhulume iphutha. Iyadlala leya team leya. Only one thing, inhlahla inayo. Inhlahla inayo. Yabona namhlanje iwinile cause ama team ayawina. Iwina ngama fans namhlanje. Kodwa konke imanagement kumele ikicabange nge-center attacking. Sithiba center attacking. Sina stop midfielder sina destroyer. Ekuyi Chiefs engasho ukuthi sinayo. iChiefs inayo center midfield. I-destroyer. Attacking ayinayo. Yazi uthi ningabinayo. Yabo abafana abancane laba abawu2. Labafana abancane abawu2. Bamambe bafaka babadlalisa emasayidini. Ababadlalisi phakathi. Hawuthiba. Ababadlalisi phakathi. Yabona labafana laba uzofaka uVilakazi, ufaka uSirino. Ufake khona lokhu ubani lokhu khona ukusikhishishi lokho ndokuthatha uVilakazi. Yabona Sithiba, yabona mina Sithiba. Ibhola bekuyifuture yami, angisenandaba nalo, kodwa ngiyayazi into eyaphambili ebholeni. Yabona labafana Sithiba, Sithiba ungabaqalisi igame Sithiba, ungalengi uzobaqalisa igame labafana, bengaqali. Yabona second half labafana uzobafaka uSirino umqalisa igame. uSirino akaqala uSirino. iChiefs ayinayo i-center attacking. I-center attacking umuntu fethu ozophakela ama strikers. Isiphi striker seChiefs esasaphakela ibhola sakora. Khona lokhu angazi noma ku99 kodwa ku90 khona lilepho. Angunyanyi kushaya imbuzi ezifele njalo akazi ukushaya igoli liclean lepha. Mina Sithiba amazwi ami sengivala. Yabo mina Sithiba, mina ngiyiminwana phezulu. Ngiyiminwana phezulu kodwa iChiefs bra wami ngiyayithanda ngokuthini iChiefs. iChiefs is the big team eSouth Africa. iSundowns incane uneChiefs. Ayibo kanjani iChiefs big team iChiefs babra wami. iSundowns yamanje iSundowns 70. Wow, udlale Pirates kusasa kwi9. Uyishanga iPirates. iPirates. Hayi iPirates ngizoyibhugisa ngo3-1 iPirates. Thank you member. Okugcina